Isigcawu samashumi amabili nantathu sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Zibuye kuqala intombi ebeyilanda umkhonto komalume kwaSibeko ukunaleze beziyolanda emgazini la uZolile asekhethwe khona njengengoduso. Umkhonto wakomalume ubuye uphelekezelwa isikhetho nesikovuzo kwathi wasemgazini wabuye uphelezelwa isicephu sencema ukhambo lumancishana kanjalo nogqoko olukahle nje obelibazwe kahle lwahlotshiswa ngemibalabala emihle yokushiselwa nokuphalwa kokhuni. Azivala umlomo intombi bezisemgazini ngomoya omuhle isisoka namancoke insizwa zakhona. Babodwa bajabulela ukuthi ezinye zalezi insizwa zizobe zikhona ethimbeni lababoneli abazobe bezoqashula umgonqo namhlanje ebusuku. Kuyaphithizela lapha egcekeni njengoba selithambama nje. Umoya uphezulu injabulo kujatshule wonke umndeni uphelele asefikile namadodakazi akude naseduze. Emachibeni abesifazane balungisa imisiko idwaba neyigega bazobhinca ngakho kusasa ngesikhathi abesilisa bechela ngamanzi amabheshu nemvunulo yabo kanjalo nezihlanga bazobe begiya ngazo. Kuyaphunywa kuyangenwa abafana bayaluza nembese nemilalazi kwazise seyiqoqiwe nenkomo kuzo okukhona imbili ezizowiswa njengoba nezinsizwa zendawo ezizolekelela ngokwethiwa nokuhlinzwa seyivele ikakisibaya nje. Mkhulu phela lo mcimbi walapha eMbo njengoba kuzothi kusasa ngesonto umkhize emlisa uZolile ngokusesikweni bese kuthi ngomhlomunye ngomsombuluko uMaqhawe akhehla uZolile njengengoduso yakhe phambi kwezigodi zonke iphelele. Bese kuqala ukuba mnyama impela ngesikhathi kuqeda ukuhlinzwa. Esibayini bese kukhanyisa umlilo wezoso ngesikhathi abanye abafana bekhama kwangaphakathi abanye bethuthi inyama beyiyise endini abayalelwe yona. Seyiqalile nokutheleka intombi zemfundelo nezinsizwe ezizwe emvalelweni. Lapha ngaphandle kodhango lomzi kumuzolile noThabile ababeyibhixe ngebomvu bezemboze ngamatshalo nakho phela kufuneke babone ngabantu njengeintombi zomgonqo. Endlini baphume ngelokuyocha. Lalela ke hlokakhe. uThabile ehlebelo kumfanyana okwakumphambi kwabo. Kusemnyakeni eyishumi. Elawini likaMnewethu emgibeni olenga emsamo phakathi endukweni zikamazwakhe kukhona umkhonto ozowufica phakathi. Fika uhoshe ubuye uzenawo la uqaphele kodwa ukuthi ubaba noma abakubona yezwa. Yebo dade. Udlo kwakhe enyamalala khona lapha emehlweni. Sengazi ukuthi bengangamelamela udlo kwakhe. uZolile ehleba aphefumulele phezulu. Ngiyabonga Thabile. Namanje ngisayibuza nje ukuthi ubani obezongisiza kulento yokuthi ngimule ngomkhonto wala engiyocacela khona ngoba bengamane ngisine ngowakwaMalume umkhonto kube bengawutholi wasemapheleni. Angeke nje ngize ngikhohlise ngisho nedlozi mina lingibone sengilungiselela umuntu engazi kahle ukuthi angimfuni. Zolile engishayisa ngovalo yonke lento. Asibambe umoya kodwa. Sethemba ukuthi akuzukufa umuntu njengonyaka odlule. Phela lento izoqhatha igodo uma uMaqhawe ethola ukuthi umkhonto wakhe awuzange usebenze ngisho ukusebenza ememlweni. Kunalokho wena ufihlile wasina ngowesoka lakho ngesikhathi mina ngisina ngowakwaMalume wakho kwaSibeko. Basamile lapha ebumnyameni. Thabile asibamba umoya. Sithandazela ukuthi umemulo wedlule. Engikwaziyo ukuthi kusasa mina ngizobe ngiphethe umkhonto wasemabheleni. Ngisina ngiqekebula ngigqizwe kokugcina. Ungakhohlwa ukuthi wena uzosuka kuqala nomkhonto wakoMalume ufike uhlabe phambi kaMaqhawe maqede ubuyele ohleni lwentombi. Ngeke akuzibe uzokulandela afika kuchoma imali maqeda alindele ukuthi mhlawumbe ngisazoza ngifike ngihlaba umkhonto phambi kwakhe. Kuphi khona ngoba uyothi sakufaka imali nje ngibe ngigqiza ngishikila ngiphikelela kwisithando sami mina usuka madoda igongo lako sempisi. Ngazi ukuthi sengiyambona
senguhlabe wami umkhonto phambi kwakhe esewuthatha egiye eqephuze egcwalisa pho igagu yini into yami. Thabile, ngiyamthanda mfowethu. Hayi, kodwa umbonge kuphela ngoba uyena unqondo kukho konke lokho. Bese yokucabanga nenjethini ukuthi kuphanjaniswe imkhonto. Kusenjalo babone ngesiphefu neintombi seyiphuma endlini yangenhla zizome enhla kwesibayo ukuthi usuyaqala umfundelo. Nanku umkhonto tata. Udlo kwakhe ethushuka khona lapha ebumnyameni. Hawu, siyabonga khehla phuthuma kubuyele ekhaya bangase bathathe. Yebo dadewethu, nomnewethu umazi wakho sefikile. Ngithe ngiphuma mina ekhaya ngabona ngezinja sezingihlubuka nje kanti seziya kuyena ngesikhathi efika. Usefikile? Uzolile. Awazi noma uzozala noma cha? Ebuza emagama. Zolile. Kanti yini lengake niyenza lapha ngaphandle? Uqhamukile iqhi. Sekuzoze qala umfundelo nengekho nina boss ngayo. Hayibo, musana ungenza inhlekisa ninibuyelani ngaphakathi. Ashuthe kumkhonto ngaphakathi etshalini uZolile bangene noThabile baqale emgonqweni la bafike bathatha umkhonto kaMaqhawe bawushutheke intungweni phezulu emva kogodo lawo ungeze ukubonakala khona. Base bebeka lo wasemabheleni endaweni yabo baphuma sebephuthuma ohleni lweintombi ezase zivele icule enhla kwesibaya phambi kwazo zikhanyiselwe ngesiphefu kanti ngemumva kwase kungenene iqembu lezinsizwa zendawo ezinye zazo ezobevele zibamisile ohleni kusasa. Kuyacula kuyachwaza ngesikhathi obabekazi balapha ekhaya belokhu bekikize njalo beviliye lapha mkwazi intombi bezikhipha unyawo lokugcina kwazise lolu usuku olwandulela umgidi. Ngakho akekho kufuneka ashaya eceleni uma sekusinwa abhimba umqiqo. Bese zenelisekile intombi ngesikhathi untweni emaphambi kwazo eyalelo okuzokwenzeka. Batabami, siyabonga kakhulu ngosekwenzekile kuze kube manje. Kusukela saqala ukufundela lapha emcimbini wengane yomfowethu, akukho zigigaba ezike zabikwa. Sibonga izinsizwa zendawo ebeziphelekezela odadewabo ebumnyameni njalo uma kuphela umfundelo ukuze bengenziwe isilo sengubo lapha endleleni. Ngiyanibonga kakhulu bafana bami. Namhlanje ke njengoba incwadi yayibazisile nabazali benu ukuthi ke njengokwesiko kuzoqashula umgonqo. Akekho kungazi ukuthi uma kuqashula umgonqo intombi nezinsizwa zizovalela kuze kube sekuthatheni kokuza. Abekho abantu abazotholakala sebembezi ithunzana lapha ezithumbanjeni noma izicakugwana nje lapha egcekeni. Angifune umuntu ngisho ngaphandle nje kokhangela umuzi nonke nizophelela lapha. Ekhombindlu yangenhla awayemphambi kwayo. Wakile umfowethu niyonela nonke. Angazi ke noma ukhona yini ofuna ukuphakamisa okuthile ngaphambi kokuba ningene. Kodwa icacile nje lento engishoyo. Oh cha, ake nime kancane nanga usidledla induna yezinsizwe efuna ukuthimula. Cha baba uKhabazela. Nami ngithi ake ngikubeke nje lokho egameni lezinsizwa zendawo ukuthi njengoba usulikhiphile nje izwi lingebuye lilambatha. Sizokuthathela ezandleni zethu ukuphepha kwabesifazane nezingane. Siqinisekise nokuthi akukho dlamo lizosuka kulomcimbi wakoKhabazela. Anyiphu uZolile la ezudlwedlwethi mangiphinde nje ngikhumbuze namabutho akhona lapha namhlanje ukuthi kubalekile ukuyiphatha kahle singaphoxi nakubantu basemzini emgazini uma nje njengoba abanye bezofika manje nje bezoqashula umgonqo nabanye abayolandela kusasa bezememulweni nasemkhehleni. Owethu lo mcimbi bafowethu ngakho kasibanikeze nje into enhle abayokhuluma ngayo nangalesi sigodi sakithi esaziwa ngokuthula noxolo. Dlukula dlwedlwe, dlukula. Ibutho. Izinsizwa zimemeza zihasha induna yazo ngesikhathi zishaya amakhwela abesifazane belilizela kuyongena endlini yangenhla okwakuzoqashulelwa kuyona umgonqo. Kuphakathi kwamabili bezisavuma ingoma kaMbali insizwa neintombi ngesikhathi kufika ithimba lakwaBiyela kanjalo nabakomalume njengababoneli abazoqashula umgonqo. Bebesahlaliswa nje ngesikhathi abafana bengena nogqoko lwenyama ezokoselwe intombi ziyidle zisika imbengo zishiyelana inkundla nezinsizwa khona lapha endlini.
Iqhubekile-ke ingoma ngesikhathi uqoko lubuya ngale emgonqweni ngelozokubungela okuzobonisa ngayo inyama yabo maqede baphuma bafana sebeyoyosa emveni kokuyibenga khona lapha phakathi endlini. Ugcina ufikile umzuzu obulindelwe ngabo. Hayi-ke singabasemgazini njengababoneli bomfowethu kusho insizwa yokuqala. Sithi ngaleli ikhulu namashumi amahlanu opondo siyawuqashula umgonqo. Ingoduso yomfowethu-ke siyibone kudala igqume lapha. Kodwa-ke angihambi ngedwa. Basaze lokhu-ke besukumile nabafowethu engihamba nabo esithunywe nabo lo msebenzi wokuzoqashula umgonqo. Ihlale phansi insizwa ngesikhathi izindawo zisababaza ubukhulu bemali okuqashulwa ngayo umgonqo. Zimamatheke kancane ezinye intombi ezishelwayo khona lapha emgazini. Basukumile-ke beshiyelana inkundla ababoneli ngezimali ezahlukahlukene. Kuqapheleka futhi ukuthi ziyesutha lezi zasemgazini iphakethe eliqumbile. Lokhu kulandelwe ukwehlisa kwesihenqo ebesilokhu sihenqa umsamo lapha selokhu kwaqala umgonqo. Nebala zivele zonke intombi ebeyigonqile zizemboze ngamatshali ebusweni zayiphica ngebomvu. Eduze kukaZolile kuhleli uThabile. Kusenjalo kungena uqoko lwenyama yentombi ebiyokosiwe. Beziqobe ezinye insizwa ngesikhathi ezinye zixhuma umbengo ozolengiswa emsamo kudlale ngawo. Luzungeza udongo uqoko ngesikhathi insizwa zicosha amaqatha sekudliwe yokosa okuthe kungaqedwa kwaqala kwadlalwa ngombengo obule ngemsamo la insizwa nentombi eyizwayo ibisukuma isiki iqatha bese ishe kufisayo. Sukuma nawe khona. UZolile eqhweba uThabile ngesikhathi sekusika umbengo. Nebala asukuma uThabile. Ngaleli qatha lami eshelisika elibuka. Ngithi zinhle zonke insizwa zakithi emabheleni. Eshelifaka emlonyeni ebuyele yohlala phansi. Mina ngithi ngaleli elinonile uNomandla udade wabo kaZolile naye elibuka. Ayiphume zonke insizwe ela endlini kusale zasembo kuphela. Ubengakahlali naphansi ngesikhathi kusukuma uZolile ethi mina ngithi ngesikhathi iphuma zonke kodwa ezasemabheleni cela ngingaphumi. Osompisa abahle kodwa zonke ezinye insizwe ezila ngiyayilahla ngaleli qatha. Eshe lijwibe eminyango nala elingabanga lisahlala naphansi laxhakathiswa kabuhlungu enye ezinje ezayivele ilunguze lapha eminyango. Kuthi ukushuba kancane la endlini yize kudlalwa kuthuleke kuze kusukuma induna yensizwa uDlwedlwe. Hayi thina bodlula Dlwedlwe sithi ngaleli qatha esika umcimbi wethu sonke alithokoze ibandla. Uqhubeke njalo-ke lo mdlalo wokusikwa kombengo kwaze kwabuya phela ngasekuthatheni kokusa la insizwa nentombi bezilokhu zivuma ingoma kuncokolwa abanye belokhu bephuma ngabanye sebeyolungiselela umcimbi osemini. Nasemgazini bagcine bebuyela emuva intombi nazo zaphikelela esihlahleni esingaphandle la beyizosukela khona uma seziye emfuleni ziyogeza zibuye zisebenzele uqokela kuzo. Lumuthi thwasi uvalo uZolile umecabanga ukuthi isithandwa sakhe sizobe sikhona namhlanje emini.